Amen. Amen ke. Amen. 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 Ngibingelela abazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ubaba uJaji. Ngibingelela umfundisi uShabani. Ngiyaqolisa baba. Ngibingelela ubaba futhi sengimkhohliwe phela abazalwane angihlanganyeli nami njalo njalo. Ngicabanga understand ngisi. Ngibingelela omama bamabahle egameni lenkosi uJesu nabantwana abancane. Bazalwane ngiyamthanda kakhulu uJesu. Ezinani nimthanda. Siyamthanda sonke angithi. Ngiyaphoxeka nje ukuthi isikhathi esiningi amanye amasonto angibibikho ngenxa yomsebenzi. Kakhulu ke angigxeki umsebenzi ngoba ngawucela futhi uNkulunkulu wangiletha lapha ngenjongo ukuze ngizohlangana naye. Ukube wona lo msebenzi ngangawutholile ngabe futhi angihlanganile naye. Ngiyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu enami emsebenzini kunzima bazalwane. Kunzima kulesi sikhathi esiphila kusona. Yingakho nje ngiwuthanda lo mhlabeleli, ngiwuthanda kakhulu ukuthi izandla zami nezinyawo zami kusho ukuthi akungahambi la kuthanda khona. Akuye la inkosi ivuma khona, izandla zami azingayenzi into eziyithandayo. Kodwa izandla zami zenze lento ethandwa uJesu Kristu inkosi yami. Ngisho izimpahla zami mina ngingabi nakho kwami, kodwa kwami akube okaJesu. Lokho ke futhi ngibone kakhulu esikhathini ngishelwa umuzi. Yila ngabona khona ukuthi mina nginalutho ngoba kwavele kwasha yonke into ngeCovid. So ngabona nje ukuthi mina nginakho okwami, into ethe yami nje anginayo, into enayo ekaJesu. So ngiyamthanda kakhulu ke bazalwane, ngisho ulimi lami uNkulunkulu ngithanda ngathi ngalinikela kuyena, ngingakhuluma okwami, ngingakhuluma intando yami, ngingenzi njengoba mina ngithanda kodwa ngenze njengoba yena ethanda. Ngithi ke bazalwane ngike ngathi nje ngazi kube kuliphi isonto ngifakazela omunye umama nje wayigula ngimfakazela ngiyamtshela ke ngoJesu, ngimtshela ngoJesu phela nalesi sikhathi sokufakaza emsebenzini akusona sakho ukusintshontsha. So athi yena lo mama angangiphenduli, athi yena angasho ukuthi bazalwane, athi amange enginawo. Impendulo yakhe hayi ngingamnaki mina, ngibuye ngihambe ke ngingene kwabanye ngibuye ngibuyele kuyena ngimchazele ngoJesu ukuthi uJesu uyasindisa. Wayenohlanga wefila uhlangothi ke ukuthi uJesu uyasindisa kukho konke. uJesu athi yena amange enginawo. Wayisho lento umama iphindelela ngathi mina ngenhliziyo yami kusho ukuthi lo muntu uyathandwa inkosi, because bengeke ayidalule le mfihlo yokuthi unamanga. Kodwa mina manje sengiswele iplan yokuthi ngibe naye mhlasimbe isikhathi eside ukuze sichazelane ukuthi yebo amanga akhona kodwa manje siyawalahla enkosini, uphume la ususindisiwe. Kwasho ukuthi nakule ndawo engangisebenza kuyona akuyona indawo yami, ngangisiwe ngenxa ye-shortage ye-staff. So angiphindanga ke ngimbone. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi uyawenza yena umsebenzi kulabo abavumayo ngenhliziyo, because ngeke udalule ngisho imfihlo kuwena if ungasizwanga inkosi. Uyayidalula imfihlo kuwena ngokusizwa inkosi. Kuleli sonto eliphelile bazalwane ngiqale ngihlambulule nje lapha. Bekufanele ngabe ngibe khona la enkonzweni, but ngathi ngithi ngiyavuka akukho ugesi, akukho amanzi. Kwaba isididide sikanjalo ke into eyenze ukuthi ngingakhona ukuhlanganyela nani. Ngizogeza ngani bengingazi ukuthi amanzi azohamba nogesi besingazi, kanti kuzohamba futhi u5 days wonke. Akuhambanga nje 1 day, kwahamba 5 days. Sengifonela ke engibaziyo sengicela bangipha amanzi ke. So ngicela ukunihlambulula lapho because kahle kuba isonto lami kube lami qasho kube uma ngabe kwenzekile kwaze abamabili kusuke kune problem ebekhona njengoba nje kade ikhona. Nginihlambulule futhi nokuthi bazalwane angeke ngikhona ukuphumelela enkonzweni le ezoba khona. Ngiprepare uSeptember inkonzo yomama okungenani ukuthi ngibe khona kuyona, because le isuke yangqina kakhulu ngangakhoni. Abantu abaningi abekho basemalivini. Bengithanda khona ukuyohlanganyela kodwa isimo asingivumeli. Bazalwane ngiyanithanda nonke ke, akukho okuningi ngaphandle nje kokuthi uJesu Kristu uyinkosi.